Shilo ngani zakwethu ukuthi ngizolokhu ngibalanda kancane kancane njengamanje ngiphethe insizwa la bathi idabuka phansi le kwahlabisa angifuni ukwanda kakhulu ngazo lokhu ngichaza ngoba vela ngikabazi kakhulu bazoyichaza bona bafethu nginibingelela ngazi nokuthi ngiqale ngaphi kodwa ke ngizoqala ngapha bhuti kunjani siyaphila bhuti njani hayi sikhona nathi mntaka baba sithatha usibeke la makukhulunywa ngawe suke kukhulunywa ngobani makhulunywa ngami kusuke kukhulunywa ngomculo wama Black Heroes Gqom esise ngalo namhlanje lapha komabona kude kubona bonke abantu sithi size ngawo nakubasakaze yebo ngizobuza futhi umbuzo ofanayo ngoba sazi ukuthi insizwa ihamba zombili mfowethu igama nesibongo kanti futhi zikhipha hayi bafethu igama lami ngolungisane wacebe ekhulu kwahlabisa kodwa ngokusebenzisa kahlabisa kodwa le emakhaya kwaNongoma emayini yes njengamanje sizelana ngizocula Gqom ama Black Hero igama lethu insizwa ama Black Hero basazongichazela ngegama ama Black Hero kodwa ngifuna ukuthi belichaze manje ngifuna ukuthi belichaze sengibonile ukuthi baphetheni ngale ngaphakathi because ngizobabheka ukuthi bangama Black Hero ngempela ngani zakwethu leli gama lithi hero underline lapho nawe ukuthi hero ngiyadlala ngani zakwethu ukubheka nje kafushane nje mhlawumbe ngizokuthanda ukuthi nje besilandise nje kancane ukuthi ke iziphi ingoma bazosiperformela zona mhlawumbe nje ukuthi ungithathe ungibeke nje mntaka baba ingoma esingayiperforma laphana ikutshukutshu lendawo bese kuba isipopolozi yebo ikutshukutshu lendawo bese kuba isipopolozi okay ngaza kwethu I can't wait ke mina ukuzwa ukuthi la kuphethweni ke ngempela cha mfowethu ke ngizobuza kuwena nje ngize ngakuwena mhlambe wena njenge-artist ukuthola leli thuba usuka all the way from Hlabisa uza la likuphathe kanjani uzizwa unjani mina ngizizwe ngijabule kakhulu ngithola leli thuba leli elimnandi kangaka so saqala ukudibana no bafola uGazo so ngicela ngo2016 yena beshaya Maskandi ngalo langa lelo shaya makhwela ntaba mina ngishayela Gqom ngihamba ngingedwa so ngalesikhathi ngangibizwa ngoLimza and then ngase sahlangana ngililanga lahlangana khona sabuye sathi ngesikwazi ngishaya Gqom yabo so masibuye lapha sahlangana lesikhathi sahlangana ngaso sashaya Gqom sashaya ikutshukutshu lendawo sazoshaya isipopolozi and then ziwu5 ingoma ekhona njengamanje sesinazo so kahle athi EP Mntaka baba ngizwa kuthiwa insizwa yakagazo kusho ukuthi ke nathi bafethu sibamncinyane ngoba nazi ukuthi phela ngiyadlala nganza kwethu kanti ke futhi negama mangizwa amakhulu ntaba ngiliqala igama kanjalo senthi nami ngikhona la endimeni bayazi ke abaningi lapha endimeni kaMaskandi kodwa ke njengamanje mntaka baba engifisa ukubheka nje kuwena into engifisa ungichazele yona ukuthi ke since ningama Black Heroes yini enizosenzela yona nisithembisani buphi ubumnandi nje kumele sibheke kinina ningakangeni lapha ukuze sazi ukuthi masibuya ngapha hayi sizi ukuthi cha ama Black Heroes ayenzile ngempela lento abesithembisa yona kokuqala singama Black Heroes sakha ubumbano nokuthi nabakhulayo bezakhe bebe yinto eright njengoba nathi siyithathile lezi zinto ngesikhathi sekwaito kozola nathi noma ndoza sibukele kubona kodwa ke noma kunomehluko esikwenzayo ngiyafisa ke intsha engadli idakamizwa iyenza ukuyikhona okuyikhona ukuthi sibambisane ezweni lilokani kule business yama Black Heroes kanti zakwethu ngifuna ukwanda kakhulu ngeinsizwa okuningi nazo sizobheka mase bebuya ngaphakathi cause abangadlali ngifuna ukuthi ngicile kakhulu mase bedlalile lapha sengiyibonile lento ukuthi leli gama Heroes ngempela kodwa kwamanje ake siyibambe la siphinde sihlangane futhi sibone ukuthi obana sizohlangana neinsizwa masibuya ngala kwala
Skhondla.